Nganza kwethu kubaluleke kakhulu nganza kwethu ukuthi ngiphawule odabeni oluthinta umfokambokazi. Umbekezeli umfokambokazi insizwa edala ezalwa eHluhluwe futhi okuyiyona yaqhamuka lapha KwaZulu-Natal. Sijabule ngendlela esimanga ngendlela ayiphethe ngayo nangendlela futhi adlala ngayo ibhola futhi ngisho omakhelwane bakhe nogogo wakhe uyifakile iziyalo. Njengoba ngamele mabhinqa nami ngizozifaka iziyalo kuyena. Ngiphinde ngimgqumezelele ukuthi usimele futhi uLucas Hadebe wethu wesibili ozoqhamuka la eNingizimu Afrika. Angingabaza ukuthi ngethalente lakhe nokuyimisela kwakhe nediscipline yakhe uzolibona iphesheya kwezilwandle. Mayilibonile iphesheya kwezilwandle akazugcina ngokulibona, uzophinda futhi asezibe proud. Njengoba i-World Cup ise-USA ngonyaka ozayo nase-Canada nase-Mexico, lokho kuzohlonza ukuthi nakanjani umbokazi uzobe ekhona. Lokho-ke a teenager at 19 years old need to be protected, not by only coach nabantu abamkhulisile bemcoacha, kodwa you are being protected by the society, you are being protected by your peers and everyone. Kodwa ngeke size siwuhlonze ngaphandle umona uyohlezi ukhona nenhlonipho yethu futhi sina kuyenzeka nami nje kuningi la ngihlonipha khona ngigcine ngizisola ukuthi bengiyapi kanti abafethu bajabule beqisa bagcine sebe ngiveza kabi ngibe ngene umuntu omubi. Ngakho ke namanje ke nganza kwethu sithi uma singakuvikela okwethu singakuprotect okwethu siyovikelani kanti yini esifundayo ikusasa ngoba ngelinye ilanga sobizwa ngabathakathi. Ngakho ke njengomongameli wamabhinqa lomfana futhi ungasemakhaya uyibhinqa ubuzwa ngesingisi aphendule ngesiZulu, abuzwe ngesingisi aphendule ngesiZulu, azigqaje ngokuthi yena uqhamuka emakhaya eKZN eHluhluwe futhi akayinakile into eziningi. Asingamenzi ke umntwana emncane simnakise izinto eziningi angadingi ukuyinaka ekubeni sifanele simvikele ngokwe social media influence, simvikele ngokwe social media trending, simvikele nangokwe nokama content creators nangokwama news portrayers lawa agcwele online njengamanje. Ufuna uzazi ukuthi lento yenzayo ekusaseni lomntwana uyoyithanda nawe na. Mina lo mntwana angiqala ukumbona ehlangana nensizwa zakithi oBig Zulu no quality o 2% nabanye abafana abagcwele la indimeni kaMaskandi kanye nezinsizwa zethu lapha oSimphiwe Mfokamasondo. Lokho okubalula ngoba umfana wala kwaZulu futhi abamaziyo futhi uyaziwa kuMasondo ukuthi bathanda kakhulu ibhola futhi umfana amaziyo abamkhulisile benabanye ocoach basemakhaya le eHluhluwe. Leyo nto ke ngibalula ngento eyodwa ukuthi kuphume umphumela onzima kakhulu la umntwana etholakala ehleli hlonipha obhuti bakhe ngoba mangithi ngiyalandela ngoko research yami ngoba sengiyenze research thoroughly ngithola ukuthi lo mfana cha utshala kaphuzi at all and ngicela le message ye straight and into engiyitholayo lapha ukuthi ngoko research yami engiyenzileyo umfokambokazi la umbekezeli umfokambokazi lo mfana no 19 years utshwala akaphuze inhlobo udiscipline ufocus into eziningi akayinakile uthatha imiyalelo kagogo wakhe nomndeni wakhe nezihlobo zakhe nomakhelwane bakhe abaphakamisa ukuyigqaja nokuyiqhenya ngaye futhi nefleke lapho KwaZulu-Natal futhi ungwasemakhaya njengoba ke ungwasemakhaya eyibhinqa uyingxenye yomhlaba engiwulawulayo nenguphethe asikuphetheke lo mhlaba budedengu. Ngakho ke ngizokusho ungahlonisi lokho ukuthi lokho esikubone lapha ezungezwe utshwala lapha akwenzekanga ngale ndlela abantu sebutoleka ngayo futhi ngiyacela ukuthi nabalandeli becase ngoba mangabe egilini manga kubafana bayajabula bencoma abangasebenzisi uxipha ingane ekuthenini igcine ilimala ngecareer yayo ngento engekho futhi nobaba uKhoza ngiyamthemba ekukhuleni kwakhe
isipiliyoni sakhe nomfowethu uNcikazi uyena wayengikhoja mina sikhula sidlala ibhola ePhoenix uyazi baba uNcikazi futhi naye uzongifakazela ekutheni cha lo mfana hayi ngempela ukukhuliseke kahle kangakanani umfowakaNcikazi umfowethu Mandla uyawulazi udaba angichaza into eziningi kodwa kubalekile kakhulu umfokambokazi akavikeleke ngayo yonke indlela ngoba uphethe iflag leNingizimu Afrika ubheke nalo eNorthern America la kuzoba khona ne-World Cup khona USA, Mexico and Canada kuyoqopheka khona umlando ngakho ke if we have a secondary Lucas Hadebe so we must use that opportunity and make sure that we accomplish the unaccomplishable and we curse the barriers that were in front of us. I trust and know that Dr. Ivan Khoza, in due respect, him as a chairperson of Orlando Pirates and PSL, he will definitely take into consideration that the young man was raised with the discipline of higher gratitude. Will never punish him for visiting his brothers. Eyothenga izimpahla lapha kumfowethu Mandla kwaCroll eyothenga izimpahla khona wafike wabona abafowethu behlele ngaphakathi bevuma ingoma oBig Zulu. uBig Zulu sengimthembe into eziningi use create ama-careers amaningi angikwazi ukuthi uBig Zulu ngingamethembi ngoba uyena ngimfice ethi sabafana bavikela ey'ntweni ey'thinta idakamizwa nani kodwa makuhleli kujatshulwe obhuti abadala bejabule wayesethe umfana ebabona abantu abahlezi bebuka ku-TV wajabula wasondela kube yiphutha-ke ukuthi i-excitement yoquality niyayazi-ke ikiwi-ke nawo ipholishe zonke ey'nkathuni iyagijima yopolisha ikhokhola kambokazi ikiwi le ekuthiwa uquality lo doti-ke umfana-ke uyena-ke la ogcine esepholisha la kufanele apholishe khona wayeseyona-ke naye nge-excitement kodwa futhi noma zivelile iy'thombe zotshwala kodwa utshwala akaphuzi lo mfana wakwambokazi ngakho-ke as a president of the Pinga Nation I want to be very clear and be ordering ukuthi my research is accurate and Mbokazi fanele aqhubeke nomsebenzi wakhe sifocus kwi-World Cup sifocus kwi-PSL nomsebenzi omuhle sibabongele kwi-celebration yabo ethinta ukuwina kwabo i-MTN 8 and use the celebration and to us and make sure that we conquer this world. I thank you. Video etrenda lena mntana sekhaya la khona umbekezeli umfokambokazi ebonakala khona noBig Zulu noQuality noNjabulo kuyona ma-celebrate akhona iyangixaka inkulumo efana nale eqhamuka kubantu ukuthi ngempela uBig Zulu engathi create ama-artist amangaka ekuyiwona nekusasa noma abantu abawathandayo futhi ukuthi kanti abakwazi ukuthi bengamthemba ngomuntu ofana nomdlali webhola yini suke isiyonakele kangako noma-ke ngeke ngigaqimagula athini kodwa-ke ngane kwethu angizuvo lakho mayelana nokuphawula mayelana nalolu daba njengoba-ke uBig Zulu esexolisile washo wathi uyalibona iphutha lakhe noma-ke iphutha ngokusabalala kwale video njengoba-ke ingasekho ey'nkundleni zokuxhumana kakhulu mina nawe hlangana phana kwi-comment section izuvo lakho mayelana nalolu daba emva kokusabalala kwale